Yazi unesibindi. Ngoba ngangikuxwayisile wena mthakathi ukuthi ungaphinde ubuyele enkantolo yami. Uze lapha nje manje ulethe ezinye iziqalekiso. Ngiyazi ukuthi isibhakabhaka sigcwele izinkanyezi. Kodwa futhi angiboni isiprofetho lapha. Amafu nje kuphela nezinganekwane eziwubuwula. Yabona onjenene bami nabami begazi abasoze bangikhaphela. Yabona wena ukhuluma ngezimfumbe. Akekho onganesibindi sokujikela mina. Ngithi sekwanele. Ungalokothi usole wami ngokukhohlisa. Ngiyazi Nkosi yami ukuthi angamukelekile ngapha. Kepha kangizile ngeziqalekiso. Kodwa ngesihawu imimoya ikhulumile futhi izimpawu zibhalwe esibhakabhakeni. Ngiyazi ukuthi awuliboni iqiniso. Inkanyezi ebovu ivukile. Uphawu lokukhashelwa lolo. Yazi kusukela othandweni uqobo. Yabona wena ngeke ubulawe izitha. Kodwa ke ngothando ubekwa kabi. Yabona lo methemba kakhulu. Inhliziyo eshaya eduze kwesihlalo sakho sobukhosi. Uyena ufuna lomqaphele. Kodwa Nkosi yami angisoli muntu. Kuphela nje ngikhuluma okuphethwe umoya kanye nalokho okuvezwe izinkanyezi. Yabona lo mqhele wakho owugqokayo angeke uhlale ekhanda lakho isikhathi eside.